ithemba lakho likuwe ekuyivikeleni kulesi sifo. Ithemba lakho likuwe ekuyivikeleni kulesi sifo. Ithemba lakho likuwe mntakamama ekuyivikeleni kulesi sifo. Ithemba lakho likuwe mntakababa ekuyivikeleni kulesi sifo. Kule corona COVID-19 iyabulala. Kule corona COVID-19 iyabulala. Ithemba lakho likuwe ekuyivikeleni kulesi sifo. Ugeza izandla ngensipho, ugcobe isanitizer ukuzovikeleka emagciwaneni. Ugeza izandla ngensipho, ugcobe isanitizer ukuzovikeleka emagciwaneni. Ugeza izandla ngensipho, ugcobe isanitizer uvikele icorona. Uma ukhwehlela uvale umlomo, ngeke ngabathile ndololwane. Uma ukhwehlela uvale umlomo, ngeke ngabathile ndololwane. Ugeza izandla ngensipho, ugcobe isanitizer uvikele icorona. Corona COVID-19 iyabulala. Kule corona COVID-19 iyabulala. Kule corona COVID-19 iyabulala.
Njengakwehlela uvalo lami ngengaphathi le ndoda